eSouth Coast. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ngasindiswa ke ngeke ngimxoxele kakhulu kungaba kude sigcine singayanga ezweni. Amen. Siyabingelela ugogo ngizwa kuthiwa bazana uyena sidedelelana indawo. Ngiyabingelela ugogo wale kule ekhaya umndeni wonke nje bazalwane. Egameni lika Jesu. Amen. Ngiyafisa siwavala amehlo. Baba umngadi usithandazile phambi kokuba siyezwe inkosi. Amen. Baba ongcwele siyathoba phambi kwakho. Isona sikhathi lesi la singeke sakwazi ukukhuluma noma besithanda. Singeke sakwazi ukucabanga ngokwethu noma besithanda. Kodwa zamazamisa lentaba. Nangumntwana wakho uNkulunkulu wethu ongcwele yehla phezu kwakhe umoya onamandla onke lo osezulwini ukuthi asibikele khona ngaye. Baba wethu ongcwele makube njalo. uNkulunkulu usebenze ngalendlela namhlanje ufuna ukusebenza ngayo. Napho umphakathi wase-Adams noma babi intendese nawa uNkulunkulu wethu ongcwele kodwa kwaze ukuthi usungaphakathi ungenile futhi baba i-multiplication baba wethu ongcwele yokuphenduka kwabantu baba wethu ongcwele usunazo iqola zokugibela usunaba abantu ozogijima ngabo baba wethu ongcwele yenisela ngegama likaJesu imbewu yonke siyehlile baba wethu namandla ngoba uNkulunkulu aphendusa amandla baba ongcwele ubusumfini wakho unganyathelwa siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele sisemphambi kwakho take your glory ngegama likaJesu Kristu inkosi inkotshiwe amen. Siyabonga kakhulu egameni likaJesu ngiyabingelela kulabo asandungena egameni lenkosi uJesu. Amen. Siyabonga. Amen. Thani bazabona okuningi engizokhuluma nengizokusho la ngaphambili iloko engiphathisiwe ubaba ukuba ngikhulume. Amen. Cela sivulele lela verse likhona kuMateyu nakuJohane likhona baba umngadi ngicela ningisize. Lepha sathi Nkosi uzungikhumbule mawusufika embusweni wakho. God, remember me when you have come into your kingdom. I think we made the chapter. I think 22. Yes. Now we look. We call Luke chapter 22 verse 23 verse 42. I think. Yes, verse 42. Yes, ngicela ungifundele kwi-English imali khona abazana uzongifundela ngisho bese umunye ufunda kwelesizulu bese siyathandaza. Ningixolele ke bazalwane ngumuntu nje okhonza ukufunda nokufundisa ngumuntu okhonzeni ukufunda nokufundisa. Asikhulumeni sonke sekusuku lokugcina lemvuselelo bazalwane. Ngumuntu okhonza ukufunda nokufundisa. So njengoba ngikhonza ukufunda nokufundisa ngiyakuthanda ukufundisa ngoba ngiyakuthanda nami ukufundiswa. Ngiyamqaphela kakhulu umuntu othanda ukufundisa engafundiseki yena. Ningizwile bazalwane? Ngiyamqaphela kakhulu umuntu okuthandayo ukufundisa kodwa yena enganjani engafundiseki. Bese ngimqaphela futhi nomuntu othe engafundiseki futhi aphinde futhi angakufuni ke nokufundiswa futhi. Niya understand into bazalwane? Kuba kuhle umzalana akwazi ukufundiseka aphinde futhi akwazi ukufundiswa ukuze naye akwazi ukufundisa abanye. Ngiyamqaphela abazalwane kakhulu baba umsonto umuntu ongakwazi ukufundiseka ngoba uma engakwazi ukufundiseka akwazi ukufundisa naye ngoba ofundisayo oke wafundiswa naye. Ni understand abazalwane? So ngumuntu othanda kakhulu ukufunda nokufundisa ngikwazi ukungafundisi ngoba nami ngiyathanda ukufundisa kanjani sisihlengiwe ukufundisa. Amen. Amen. So ke bazalwane ke sifunda lela verse ke ngicela uqala ungifundele mhlawumbe kwi-English version mangenzeka ungifundele uKing James mawukhona noma yiphi ke mhlawumbe enye translation bese siyathandaza. Ngicela siphuthume kakhulu.
Yeah. Luke chapter 22 verse number 142 baba. Verse 42. 23:42, yes, 23:42. Luke ngoka Luka. Nasifunda nasesizulwini. And he said, Jesus, remember me when you come into your kingdom. Yes. And he said, yebo. Jesus, remember me when you come when we have come to your kingdom. into your kingdom. Okay, what's in ngesizulu ba? Sase sithi Jesu ngikhumbule na usufikile embusweni wakho. uNkulunkulu abusisa ukufunda kwezwi lakhe manje naphakade. Amen. La esiphambanweni sithola amadoda amathathu. Le phakathi indoda engendoda kodwa uNkulunkulu. Bese kuthi ngakwesonxele sakhe kukhona indoda esezonweni zayo. Kuthi ngakwesokhohlo kube khona indoda nayo esezonweni zayo. Kodwa lo phakathi usezonweni zabanye. Akekho ezonweni zakhe. Ngicela ukuyiphinda le ndaba. Lo ulazi kahle iphutha lo kwa right. Uyazi kahle into agwetshelwe yona njengobela. Bese kuthi lo ka left uyazi kahle nayo into agwetshelwe yona. Lo ophakathi akayazi into agwetshelwe yona. Ngoba la agwetshelwe yona kuyona yakhe eyabantu bonke. Laba bathwele okwabo kodwa kuyabasinda. Lo phakathi uthwele ezabantu bonke nalabo amenabo. Manje laba bayalwa, lo ulwa na omunye ngenkulumo nalo unikeza umnyamazo. Uthi lo omunye uthi ngikunika ibackground. Uthi lo omunye konje thina sila ngokwezono zethu bayaxoxa. Uthi lo omunye hayi uma lo uKristu ngempela akayisindisi akhulule nathi lesiphambanweni. Uthi ke lo omunye ogala hey kanti wena umsabu ngempela yini uNkulunkulu ngoba phela lo akenzanga lutho kodwa thina silanga okomvuzo esibekelwe wona. Now useyabuka ke lo ubuka ichance engakafi nalo Jesu osindwa izono zomhlaba wonke. Uthi ke Nkosi uze ungikhumbule. Nxa usufikile. Powerful revelation. Isambule esikhulu lesiba. Lo muntu wathi esezonweni zakhe mama uMngadi engakafike ngizohlisha ngihlale phansi. Wathi engakafiki ekwahlulelweni. Kodwa wabona ifuture yalo muntu othwele izono zabantu bonke. Ukuthi akazukuphelela la mina ngizophelela. Kodwa lo mephambi kwami noma lo phakathi kwethu ngeke aphelele la. Kunekusasa kuyena. Wayesethi Nkosi noma kungasabona manje. Kodwa usize sasukhumbula. Uma usufikile. Ngoba khona la usazoya khona wena. Mina ngizophelela lethuneni. Awukodwa ngazi noma namhlanje ebusuku bakhona yini abantu engingathandaza nabo. Ababona impilo yabo iphelile. Abanye sebetshela uJobe usu-HIV positive. Uzofa noma kunini. Abanye batshela ukuthi bano-cancer. Abanye batshela ukuthi ngeke basasinda. Abanye batshela ukuthi ikhala kubo liphelile. Uma libuka ngempela liphelile. Kodwa ngizothi nangu uJesu ngosuku lokugcina ephakathi kwethu ethwele izono zabantu bonke. Sizwe silelesi sithi Nkosi uze ungikhumbule la usufikile. Hayi manje walatha. Kodwa uma kwenzeka ufika la uyakhona ungikhumbule. Ngiyangizwa abantu bevalelisa umuntu besengahambile. Bekhuluma ngesikhathi esirong. Bekhuluma umuntu wrong. Bekhuluma information wrong. Bathi la khona eselele ngasezwa lutho. Bathi usikhumbule. Ubheka umndeni wakho. Ubheka abafowenu. Bakhohlwa ukukhuluma esaphila.
ukuthi uma kwenzeka ukuthi uzofika emndenini ufike utshela uSibani manisafa inhlupheko kodwa lesilelesi webazalwane sambulekelwa ikusasa lalona bethelwe naye ukuthi akasuphelela wegwamanda akasuphelela esiphambanweni unekusasa yakulona. Hey, le revelation yalo mfowethu, le revelation yalo mfowethu yangikhulisa ebusuku ukuthi inkosi uze ukhumbule. Bamba akasho ngoba right, akasho ngoba kuhamba kahle, akasho ngoba esekhululiwe vele uzofa. Iqiniso lithi abaphilayo bayazi ukuthi bazokufa kodwa abafileyo abasazi lutho futhi abasenawo umvuzo. Nanini kokwenziwa phansi kwelanga ukukhumbula kwabo nokusonda kwabo nomhawu bawo sekuphelile. Kusho iBhayibheli mina nawe siyazi sofa kodwa umbuzo wami uthi uma kungenzeka iwashi livalwe namhlanje ukhona yini ombeke ngale ozokukhumbula ngale ngoba mina nawe indaba yami nawe iyaphela la kodwa khona oqhubekayo, khona oqhubekayo uthi Nkosi uze. Angazi why ngoba lo mfowethu icala limanje uone manje wabethelwa manje. Ake ngibuze nje ukhona yini umuntu kule ndawo athi se-Adams angithi? Ukhona yini umuntu e-Adams okungathi kufika amaphoyisa ihlazele ngayo kuthiwa udlwenguliwe niyazwa bazalwane noma kuthiwa ubulele bese kuthiwa nanka amaphoyisa kuthiwa kubuyisa isigwebo sontanga kuthiwa nanka amaphoyisa ayamthatha ayomneka phambi komphakathi ukuze abonakale esebulawa. Ukhona yini ongathi esebulawa aqeda athi hayi bazalwane noma ngingasakona manje kodwa mhlawumbe emva kokufa bonke abantu bafuna ukukhululwa manje kodwa lesilele sasifuna ukukhululeka manje. Lesilele sabeka umyalezo kulo hambayo ngoba lo hambayo akapheli. Ungu alpha no omega, uyisiqalo nesiphetho akapheli. Akanazi insuku zokuqala, akanazi insuku zokuphela, akafi. Noma uthi bheka ukufa kwami ngiyakwazi ukuthatha ngiphinde ngikuthabathe ngine ngikubeke ngiphinde akafi lo. Kodwa lo uphathisa umyalezo kulento engafi ukuthi uzungikhumbule mawusufikile kowakho ngoba wami ngeke ngisawubona mina kodwa mawusufikile. Yebazalwane uthi ngiphindele mangizokuyisho lento lo mfowethu uyafa vele. Uyisho lento vele usejajiwe. Wajajwa kwathi wabekwa esiphambanweni afe. Sela ama-second afe. Uthi Nkosi uzungikhumbule nxa ngoba ngine-assurance yokuthi uyaya embusweni wakho. Uma kungenzeka ngikhumbule uma nje usufikile noma ngangikhumbuli manje ngiyakubona nawe uthwele okwakho. Ngiyakubona njengamanje mngadi nawe uthwele okwakho nami ngithwele okwami. Ngeke ngiyiphazamise imishini oyizele kodwa emva kwayo ungikhumbule. Ubhizi lo uyamnyongela uthi lo hey wena uyena uKristu yini ungaboyisindisi kodwa lo ubuka imfihlo ukuthi noma ngangazisindisi uvele usindisekile akazophelela esiphambanweni. Yebazalwane lento yokusindiswa uthi ngikhulume kancane ayifuni umuntu othi sengiyeke konke-ke manje sengiya kuJesu. Ifuna umuntu othi ngibekisela ikusasa akangiriske manje ngivane ngimamukele lo Jesu. Ukudakwa kwami nobufebe bami uNkulunkulu usiyakubona kusasa. Uma kungenzeka nje angikhumbule kusasa noma namhlanje ngingabuyela khona eTumeleni ngibuyele kuyona indoda engodawo ngoba kunayo enye indawo engizoya kuyona yengilale eBhayibhelini kodwa ngizobuyela kuyona indoda engodawo kodwa ngibuyela sekunomyalezo. Khumbule mngani, khumbula akakahambi kahle selize liyaphela itende nomsebenzi angakawutholi. Angizwa futhi ngigula kakhulu kunakuqala. Angingabathuki labantu ababezoshumayela angibaphathisa umyalezo nokuthi nelami igama lilotshwe noma
ngabe angilinganga vele ngizofa liqiniso lithi ngizofa kodwa ngiphathisa umyalezo wokuthi Nkosi ngikhumbule sasa My God. noma igama lami lingabona lento kuze kuthiwe ngiyenzile ngempela ngife kulungile kodwa kusasa abantu abaningi abayinikela ophuzweni nabayinikela entweni zezwe abazi ukuthi khona ikusasa andikusasa lelaphakathi Yebo. babuka wena into yamanje uma ngizibise manje nje kodwa khona bathi bebuka into yamanje bathi kusasa ungibona ngasindiswa nje ngasho into eyiningi kabi ngabukela ikusasa ukuthi ngingaceba namhlanje ngibe nakho konke kodwa ikusasa ngoba iqiniso lithi ngimbonile ugogo edlula nomkhulu ngambona ubaba edlula nomama abaningi sebedlulile ngizohlala kanjani yindaba ngingakuniki konke lo owazi ikusasa ngimnikeze ngithi Nkosi uzungikhumbule ikusasa khona into engesalunga la mngadi esezolunga khona ngeke sisalunga ngiyayithandaza usezilinde kusasa ezinye zimlinde nje vele ubanjwe ngazo ukuthi uzofinyelela kusasa ngoba bangasho bathi emhlabeni if tomorrow never comes but uJesu guarantee kusasa. Yona nto edida abantu ke ngalesilele sibathi sangena kanjani ezulwini singaphendukile ukuphenduka okukhulu lokho ukuthi usengxakini ake ngibuze bazali ubani ngathi egula la kuthiwe kunomprofeti uNgcobo okubeka izandla ngisho wathi usuphithiza impethu uphile avanathi hayi noma ngangangibeki namhlanje abudle ezinginhlungu kodwa uma wenzeka nje eseqeda ukuba busy noma ikusasa bulo ubona ungasho njalo sonke sifuna into yamanje ezophela sifuna into esheshayo bangakanani abantu abalahlekelwe ubuntombi ngento esheshayo nje ngoba into zamanje zisikhashana ziyadlula kodwa khona zekusasa ezimile ngonaphakade khona izinto ezimile Nkosi uze ungikhumbule uma ususembusweni ngoba ubusi nawe la Nkosi uthukiwe la uyahlanjalazwa zonke inkolo njengamanje zimelene namaKristu zonke inkolo ngakhuluma zonke inkolo zimelene namaKristu zimelene nabantu abasindisiwe zonke inkolo ezi unspiritual zimelene nabantu bakamoya zithunyiwe ke ukudestroy ibandla elisindisiwe usathane babumngadi istrategy sakhe kusuka emaphakadeni sokuqeda ngensindiso esokuqeda nje uthi angabi khona umuntu othi usindisiwe angabi khona ngoba naye usathane azange ahlengwe azange asindiswe phela wathi benikezwe ithuba lokusindiswa ngasindiseki ngoba bakhona elifika kanje ipende lize lihambe ngasindisekanga ngiyamazi nalokuthi uhlala phi vele useBhayibhelini nje usathane ngiyamazi uhlala phi ngiyamazi ukuthi inkolo yakhe yangempela yiphi asifunde awufunda uRevelation Sambulo chapter 2 verse 13 simbheke ukuthi uhlala phi usathane hayi man ngazi ngisho isihlalo sakho ukuthi sikuphi mina awufunde sizwe funda qala 13 naku ingelo sasebandla lesePergamos funda yebo Sambulo funda man hey Nkosi yami funda yazi lapho wakhe khona nimnikeza imic umfundisi ayisho kahle ngicela nilalele ngiyazi lapho wakhe khona okay ngicela uqale ku-English ma I'm very sorry mfundisi wami qala ku-English simbheke ngoba bazalwane ngicela ukubuza makuthiwa imani ngicela ukubuza makuthiwa ubaba umsomo uhlale elovu kungashintsha lokho angithi abuye ahlale nakwenye
kodwa makuthiwa wakhe elofu it means akasuki permanent akho uhleli awufundeke kwi-English bese ufunda kwisiZulu. I know where you dwell. I know where you dwell. Where Satan's throne is. Where Satan's throne is. Yet you hold fast my name. Yebo. And you did not deny my faith. Even in the days of Antipas, my faithful witness, who was killed among you, where Satan dwells. Imanik. Kuthiwa lana ke he dwells bese kuphinde kuthiwe wakhile. Oh, uhlezi bese kuthiwa futhi wakhile. Bese kuthiwa nala khona isihlalo sakhe sobukhosi. Ake ngibuze. Inkosi ephethe kule ndawo, angithi kule ndawo la khona ihlala khona konke impela la kunesihlalo khona. Ingavisitha emzini yabantu ibheke baphathe kanjani emva kwekhukhula kodwa inendawo la ihleli khona. Awuyifunde kwele isiZulu wesizwe baba ungathi. Ngiyazi lapho wakhe khona. Uyazi ukuthi uNkulunkulu meprofetha umlomo kaJohane uthi ngiyakwazi wesathane la wakhe khona. Usathane ngale ngathe ezulwini kodwa ngosiyami ngivumelene inkulumo. Ngale ngathe ezulwini kunendawo ahleli kuyona permanently emhlabeni. One nation la ihleli khona. Full. Ngiyazi lapho wakhe khona. Ngiyazi lapho wakhe khona. Lapho kukhona isihlalo sobukhosi. La khona isihlalo sobukhosi kasa wakhile unesihlalo sobukhosi futhi. Nakho libambisisile igama lami. Ulibambisisile nayi into usathana adlula ngamakhono. Ulibambisisile igama likaNkulunkulu. Ngawuphikanga. Lento isho ukuthi angafake enza ibandla ngempela ethu yilona lona kanti akulona ngoba igama ulibambile. No. Ulibambile igama. Phela wayephezulu nje. Ulibambile. Angaqali ibandla elivutha ethiwa likho ibandla selekela kanje. Sure. Kuvuke abantu abafile kwenzeke zonke izimanga ngoba ulibambile igama. Awuliphikanga, uyazi? Strategy sakhe sokuqala ukwenza ungamphiki uNkulunkulu. That is why nezangoma ziyathi amphiki ukhona uJesu kodwa isolution akuyena uJesu. Funda. Lapho kukhona isihlalo sobukhosi kaSathane. La khona isihlalo sobukhosi kaSathane, Nakho libambisisile igama lami. Ngawuphikanga inkolo yami. Awuyiphikanga inkolo. Ngizonitshela lenkolo namhlanje uthi yiphi. Ngawuphikanga inkolo yami nasemhlabeni kaAntipas. Nasemhleni kaAntipas, uAntipas ke kwaku owalandela uPawulo wayefakaza wabulawa, wabihedwa. Umuntu ngathi ubhedi usho wenqunwa ikhanda. Wanqunwa ikhanda, enqunwa ikhanda ethempelini lama Muslim. Mathuba uqale kuverse 11 and 12 bezokutshela nakuyingelosi yebandla lasePergamos. iPergamos iseTurkey. La khona kunethempeli elikhulu lama Muslim. AmaSulumane. Iyona inkolo kaSathane, inkolo yobuSulumane. Yila khona uSathane ehlezi khona kunesihlalo lapha ya. Nento enkulu ebunjiwe nalesi mzinto isikhona. Enkulu ebunjiwe eyigolide enezandla ezu6 eqonda u666. Ehlezi lapha ekuthandazwa kuyona ubathola beguqile bethi njalo kuyona. Uthi uNkulunkulu ngiyasazi isihlalo sakho la sikhona eTurkey ePergamos. Uthi ngiyasazi isihlalo sakho sobukhosi nala wakhe khona. Iyona inkolo njengoba uzokuthiwa kwabhihedwa ulokhu uAntipas nje. Iyona inkolo ebulala abantu ngokubanquma amakhanda. Isigwebo sentambo savalwa kodwa amaSulumane ayakunquma ikhanda. Amen. Yindaba na inkolo yobuSathane. And iyona inkolo ecele kunazo zonke izinkolo. Besofundiswa. Uthi uNkulunkulu ngiyakwazi la wakhe khona. Awuqale la uthi nakuyingelosi yebandla ngaphezulu. Nakuyingelosi yebandla. Nakuyo ingelosi yebandla lasePergamos. Pergamos. Lisho njalo kwele English angithi bangathi. Lezo Pergamos. Yebo. Loba ukuthi naka kushoyo onenkemba ebukhali esikanhlangothi zombili uthi lithe ngale kumaHebheru lithe izwi laNkulunkulu libukhali kunenkemba esikanhlangothi zombili. Ngala lithi lo ophethe leyo nkemba kuyamazi la ekhona uSathane. Ngeke futhi adabule. Ngeke adabule. Iyona inkolo
la kuzovuka khona u666 futhi yona inkolo emelene namaKristu. Ubangitshela manje ukuthi bakhona ngakini obaziyo. Ayikho isulumane elizwana nomuntu othi usindisiwe. Ngeke futhi lizwane naye. Ngeke. Ngoba into yabo bayayazi ukuthi into yabo ithi abathi bakhonza uJesu sibanquma amakhaya. And njengoba kwenzeka nje njengamanje no government uzoqala manje akhipha imvume ukuze ibandla libulawe, ibandla lipersecute. Because early persecution yayiconductwa ama Roman Catholics namaSulumane. So uthi ke ngizobuyela entshumayelweni, uthi ke uNkulunkulu ngiyakwazi la wakhe khona nala uhlala khona. Isambulo chapter 13 sikutshela ngo false prophet. False prophet ngesiZulu, umprofeti wamanga. Ukutshela ngomprofeti ke manje wamanga. Lithi kumprofeti wamanga uzonikezwa yilo sifunda ngaye la uSathane. Uzomnikeza isihlalo sakhe sobukhosi ahlale kusona. Abesebusa acindezela amakholwa. Thiwa ukhuluma njengekholwa noma njengoNkulunkulu, kodwa ulimi lakho lika drago. Thiwa la ekhona kugcwele izithombe eziguqelwayo nezikhonjwayo. Lithi ke ngabona umhlaba wonke ulandela isilo umangala ngenxa ya false prophet. Uzobe powerful kakhulu false prophet ukhona manje kodwa akakaveli. Lithi ke uzobe powerful kakhulu ukwazi ukubiza ngisho umlilo uvele ezulwini. Akekho umprofeti osenzani yonto kwamanje. Asinayo kwadina ngoEliya. So uzovela ke mayivela akwazi ukubiza, lithi ukwazi ukubiza umlilo uvele ezulwini. Akwazi ukwenza thiwa uzoze ashone ngisho kwi-statue. I-statue umfanekiso kuthi uzoze ashone njengomfanekiso nje kaBaba uMandela ngiyalinganisa nomfanekiso koRamaphosa leyithombe ezibunjwayo. Thiwa woshona kusona asiphefumulele. Bayisiphefumulela bese siyaphila sibe umuntu. Bese bekholwa abantu ukuthi nayi ngempela into yokukhonza noNkulunkulu kuGenesis waphefumulela. So bakholwa ukuthi ngempela uyena into yokukhonza. Thiwa umhlaba wonke uyolandela isilo umangala. Izinto ezizokwenzeka kuleli bandla. Uthi uJesu kuleli bandla likhona manje ngeke lidlule kungakenzeki konke lokho. Ngeke lidlule. Njoba nibona abaprofeti abaphatha amanzi nabaphatha amafutha. Leyanto leyana izongenisa uAntichrist, izongenisa ufalse prophet ngoba ufalse prophet umuntu wezinto eziphathekayo. Inkolo yasemaromeni inkolo yezinto eziphathekayo. Njoba bona bephatha iphambano bephatha amanzi abusisiwe. Lento singene nakunina ke nithi nisindisiwe. Senisiphathela iziwasho enithi ama healing water or faith water. Fire. Basidayisela no salt man. Hey. Uthenga salt, how foolish is that? Ukuthi ungathenga salt for 5 rand uyodayisa 100 rand. Layiphunguphu ziyawuthenga. Akudayisela amanzi ka 8 rand awadayise ngo150. So amanzi amprofeti uBushiru lawo. Yini yonke le? Thiwa ke bonke ke laba ke phela bazalwana uthi ngintshele lento izoqala gradual akuyona into ezoba nithi ivani vele nje. Into ezoqala kancane. Siyajwayezwa manje sisihlengiwe ukuthi igama lika Jesu alinamandla ngolilodwa lidinga ukulekelelwa. Niyajwayezwa leyonto. Uma kuthiwa ingane nalosuku bese uyifunda leyonto ukuthi izifo eziningi zifakwa uyena vele uSathane. Ziphinde zikhishwa uyena futhi. Awuzwani noJesu bemtshela bethi wena ukhipha amadimoni ngoBhezelzebuli. Inkosi yawo futhi amadimoni. Uma ngitshela bayabonga ngithi suka la uhlale la uzosuka. Mangithi suka phinda suka hlala. I-authority yami mina baba wakhe. Izifo uSathane uyakwazi ukuthi athi asihlale kumuntu sihlale. Sizozibiza manje ziphume emzimbeni yabantu. Ngoba isifo asifanele kuhlala emzimbeni womuntu. Into edala sihlale ubaba uSathane uyise wezifo nokugula. Othi asihlale emzimbeni yabantu. And mase zihlalile izifo uSathane ubiza ufalse prophet noma ngizoyibeka kanjani lento nkosiyami uzizwale ngesizulu. Baba umngadi ake ngilinganisele bazalwane. Mangiyaka baba umngadi by the way azikho izinja sengiyalinganisa. Baba umngadi mangifika nje na kukhona nikeni monthini ejaha kuqala. Jaha imdlwane kuqala ngithi. Kanti unini usuka senza. So njengamanje labo false prophet abantu abazobikezela ukuza kuka false prophet. So bona bazosijwayeza
ukuthi ibandla libe buthaka liye kufasta liye kuthandaza onala nje bazonijwayeza lezi zinto noma bangazibiza amagama aphezulu oplantiologist sinandaba nalona so likhuluma izwi njengoba linjalo sife masifa osikhumbula ngale mbuso noma singakhunjulwa la mina nginandaba nokukhunjulwa la hayi ngifune kwakhunjulwa nje la ngifune ukukhunjulwa umuntu la into engifuna ukukhunjulwa khona ilapha ilange yakho yilo mbuso engusebenzelayo ikhona ke la ngingakhunjulwa khona yabona uma ungafika manje oPaul bazokutshela ukuthi khona ongcobo emhlabeni abadlali bazokutshela ngeke bakufihlele bathi spade lapha kulaba bantu kusho uPaul bathi indlela abashumayela ngayo size sikhalela ukubuyela khona emhlabeni ukuthi indlela ayikho sibuyele khona siyoshumayela makusakhona abantu abakhuluma ngani bajabula nje besizwa nje lithi iBhayibheli sinefu lokufakazela isihaqileyo masilahle isono esithandela kangaka kithi sigijime ngokubekezela kuyona le ntokozo esiyinikeziwe sigijima ngokubekezela so ke bazalwane ke ufalse prophet ke mayifika uzofika vele senizijwayele into eziphathekayo nijwayele yonke seni right mayifika akafika athi lalelani ke akwamukela uphawu sebeyaqala ke sebamukela i666 abantu lithi iBhayibheli ukuze angabikho ozothenga noma athengise mengenalo uphawu ake ngibuze lokho ebazalwane kancane nje bese siqhubeka nje manje manicabanga yini nina kuthe makuqala iCovid why makuqala iCovid kwavalwa amasonto okuqala amathaveni angavalwa into yokuqala eyavalwa amasonto kwadlalwa ngomfundisi wale eAmerica oshumayela ivangeli ehlukanisa umuntu nezona kwathiwa iCovid yaspreadeke ebandleni lakhe bengawafakile ama-mask babe ne-conference baphuma abantu bagcwala kwaze kwathi oyedwa uwehlela esikhumulweni seyindiza le South Africa la kwathi ule emshiyeni angekhumbula into ifika kwathi umlungu othize wafihlwa ngoba kwakuyi-strategy sokuvala ibandla kusuka lapho kwathi ibandla livalwe lingakhonzi ngoba i-Covid ihamba ngalokukholwa kweni lonambe nijawulana kwashiwo yonke into kodwa amathaveni avalwanga abakipiti nabakipitikazi abazange bangenelwe amasosha azothi iphuma ugoduka uyekini igcwele iCovid kodwa abazalwane bebekhishwe emasontweni bafika abantu abakhonzela endini be-4 izohamba phi vele be-4 fike kuthiwe avalana bosha umfundisi lithini kanti iBhayibheli nilifunde kahle lithi iBhayibheli ukuze kuqale kususwe endleleni lo obambezelayo ibandla lelo ukuze kuqale kususwe yena ukuze kusetshenzwe kahle and manje natshelwe emisebenzini saphoqa kwathiwa jovani mawungafuna ukujova umsebenzi uphelile kwabulawa ilungelo elikwi-constitution elithi we have right to choose labulawa kwathiwa asenalo lelo lungelo kwathiwa mawungafuna umsebenzi uphelile wabuka ingane zakho wabuka ukulamba kuzoba njalo ke nangesikhathi se-666 ngoba noma ujovo indlela eyangakhona bafike bathi sojova kanye mawujove ngoJohnson angeke usaphinda ujovo right sebethi manje phinda uthatha i-second dose why ingoba bafuna ukukujwayeza ukuthi wena usuyachargewa njengebhetri and abantu abaningi abagulayo njengamanje abantu ababethatha i-first dose kwathiwa kuze uPfizer ke wona uhloliwe bawuthatha abantu khona kuthiwa kuhloliwe bathatha kuzohamba kuze kufike la khona kufakwa i666 and masifakwa lithi iBhayibheli akekho ozothenga noma athengise ilento esiqalile ukuthi ngeke usebenze ngekwenze lutho ungenayo ini na umjovo egazini mase kuphele 6 months to 8 months uhambe uphinda sesizothathwa njengamafoni kufike la ugula khona amasosha omzimba ekhathala kuthiwa hamba uvuselela lento ke izosifikisa kalula kwi666 ngoba mase kufakwa yona baba